Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushiswe ephila wesilisa oneminyaka u20 obesolwa ngokunukubeza endaweni yasophongolo. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la nibola khona le video. Mangokuqala ushonele likhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwande. Monga subscribe ngiyacela usubscribe uphinde ucindezele nebell khona uYouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ehamba phambili. Usadumela umphakathi wesendaweni yasophongolo ngumfana obulawe ngehlungu njoba ubesolwa ngokunukubeza owesifazane. Ufake ithwayi maqade wokhela ngomlilo umfana oneminyaka u20 ubudala obesolwa ngokunukubeza owesifazane otholakala eshonile endaweni yasentumbane emanza bomvu. Kubuye ukuthi ngesonto ledlule utholakale owesifazane eshonile esangweni lakubo nokusolala ukuthi ke waqale wadlengulwa ngaphambi kokuba abulawe. Khona manjalo ngomsombuluko waleli sonto umphakathi walendawo wabe ususola lo wesilisa oneminyaka engu20 nohlala nogogo wakhe endlini yomxhaso kahulumeni. Lo wesilisa kuthiwa wezwa ukuthi umphakathi uyamthungatha wabeke esebaleka eyocasha entabeni kanti ugogo yena wabaleka wayosifihla kamakhelwane. Umphakathi ke ubusumthungatha waze wathola ukuthi ke usentabeni wamlanda khona wabuye ke wamnenebula ngenduku anduba umfake ithayi wase umgaxa umlilo. Ikhansela lewadi umnomzane induku zebandla mavuso uthi ke igameko zokubulawa kwabantu ewadini yakhe sezinsakavulukela umchilo uwesidwaba uthi into ke le engeyinhle neze neze udinga ke umphakathi ukuhlangana ubambe umkhuleko. Bika kweMSR News ikhansela lendawo umnomzane mavuso uthi igameko ezifana nalezi sezandile njoba ke ungumuntu wesithupha endaweni lo obulewe okubulawa ngehluku esingaka uthi ke abantu mabalwe nalehlavu into engeyinhle neze neze. Mahlabela phambili uthi uyayikhohlwa efile into emehlelo wesifazane onenebulwe isoka bethandana nalo ngenduku eliblessa macishe lambulala. Lo wesifazane ogama lakhe kungithobisile ndlangamandla oneminyaka engu35 uqwashise abanye abantu besifazane wabadonsa ngendlebe kuba bengalinge benze iphutha alenzile lokuthembela kubantu besilisa ngoba egcineni akupheli kamnandi. Uthi yebo uyayiphila impilo ebizayo kanokusho kodwa ke kuphela kabuhlungu. Uthi lo wesifazane ufunda isifundo ngokumehlela. Uthi bathanda neminyaka elishumi zonke izinto ihamba kahle. Inkinga ke iqale la kulahleke khona imali yesoka. Isoka ke lingokudabuka endaweni yaseSwazini kodwa ke bahlala bobabili endaweni yaseGoli. Isoka uthi lathumela imali lithi lithumela ekhaya lathumela umfana walo. Lathi malifika ke umfana wesoka emngceleni wabanjwa inkunzi imali engango 60,000. Isoka libe selisola yena ukuthi ke yena onolwazi ngoba naye ungasendaweni yasophongolo. Labe selimcela ukuba aliphelezele indawo thizeni. La elafika lamjikela khona baqonda ehlathini. Mabefika ehlathini uthi bafica izigebengu abantu bezivale ubuso babeke sebemtitinya ngenduku. Wathi noma esephika ke shuthi ke akazi lutho bengachecka ngisho ebank balance yakhe. Isoka langayingena leyo bamngena ngenduku kwaze kwaba yile nkathi. Babe sebemthatha ke bemfaka eTaxini. Uthi wahamba oreporta lo daba epolice station kodwa amaphoyisa athi angeke akwazi ukumsiza njengoba ke engayazi iaddress yendawo alinyazelwe kuyo. Ubesekhetha ukuthatha lelithuba eqwashise abanye abantu besifazana kuba ke bangalinge nakancane benze iphutha athe alenza ngoba ke akupheli kamnandi. Mina ke bafethu njengentatheli kaYouTube sengiyaphela khona la ngizothanda ukuzwa ukuphawula kwakho ngazo zonke esikhulume ngazo osukwini lanamhlanje. Mina ke sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.